transformation is here. Ngizwe Mchunu ubaba ongizalayo wathi ngisiqopha mlando wathi yonke into ngiyithinta nengiyoyenza ngesandla sami iyoba mlando. Njengamanje ke nje ngiphambi kwenu lapha kuzonethulela lenkulumo ebalekile kanza ukuthi nixoleke ngoba singopresident bona kodwa hayi exactly njengalawa abanama budget ibudget esinayo sibhekene nezinkinga nomukela lokho isikwazi ukwenza ngoba thina siphila nabantu abaphila nathi laba abangenalutho laba abangenama conflicts laba bangathathi intweni laba abenziwa iziphuphu so ke siphila nabo ke thina we are living amongst the whole society. Yimina ke ungizwe Mchunu okhuluma iqiniso angalenqini ongenandaba nokuthi ubanicabanga nobanicabangana ngoba kungcono ukufa manje kunokufa imfakabili njengomkhovu ufe isibili uvele usuphila ekufeni ube uphila uhleke ngishite ngahlekisi lokho kuyicala kakhulu lokho kuwe enganeni zakho emlandweni wakho nasempilweni yakho nje yaphakade usukufana nenja nje njengamanje ngenganza kwethu inkulumo enkulu kakhulu ukuthi engizoyethula phambi kwenu ayiningi kakhulu. Ngiqale ngibonga kakhulu ukuthi kuma social media platform bengiwasebenzisa o TikTok o Twitter o TikTok okay baningi laba bantu bese kuzoba uInstagram hayi okusabuye kodwa nganza kwethu uFacebook kuphela lo yipage engikwazi ukugila kulo izimanga ngikwazi ukuxhumana nani lawo amanye amapage akabuyi angikwazi ukwenza lutho ngizonichazela mangigcine ngihlulekile ngoba isime esangehlela ngadressa kunje niyasazi kwangona kum-actor loyo I was highly shocked about the incident that have happened, led by the EFF provincial communication officer, Uplos. Khutula wonke amaphara aba-CCTV cameras ase-hotela nathi sambona nami ngiyamazi futhi naye futhi akazaphiki uyavuma uvume emakholeni avume ngasesa avume ebukhoma ngisho umndeni wakhe uyavuma kodwa ngoba singabantu baseNingizimu Afrika abamele iqiniso sikwazile ke ukuthi silandele umthetho ngoba umthetho iwona oyokwazi ukuthi usixazululele izinkinga esibhekene nazo umthetho iwona okumele mawusebenze futhi umlando we-EFF akekho ngazi ukuthi iqembu eloholwa ihlongandlebe lokugcina ngci uJulius Malema iphinde futhi nalo libe amahlongandlebe ungcono kakhulu lapha Nkosi yami bakithi angifuni ukubaqambela amanga bonke ngoba sengingahlala la phansi almost bonke nje yabona nje uShivambo nombuso endlunzi hayi bangcono kakhulu i-articulation yabo politically ne-leadership yabo ne-respect to other people they do have uNdlunzi kanye noShivambo bese kuthi uMalema as a role model of the most young societal people of South Africa he have done excellent in most of the things and he have done worse more than the excellence that he have provided to the youth of South Africa in terms of ukuthi abayihlongandlebe and ukuba ihlongandlebe destroy the majority of anything that we have ever done, being highly disrespectfully even when it's not necessary nakanjani kuyibulala yonke into ozama ukuyenza nokuzonda nokuba tribalist bokwakhe uMalema kwenza ngokusobala ukuthi ngempela
he don't understand us as South Africans and African people. Into ayifunayo nokufuna ukuyi-achieve yile yena asuke eyizingela nasuke eyihlosileyo. Okuyini na is a political score from the African National Congress. Njoba kade ayibonga nje ethi uyayibonga ukuthi ayimfundisanga lokho njana i-tribalism uqinisile. I-tribalism uyiqale ngoba izonda uZuma. Yes. I-racism uyiqale ngoba uzonda uHelen Zille. Yes. You are stupid, Malema. But you think you are smart, you can think you can outsmart people by manipulating them. You'll never win that. We may be nothing, we may not hold any position, we may be normal people, but God have gave us brain. The insult that you pour against the former President Jacob Zuma is an insult that no one can ever explain in this world. Against Lindiwe Mazibuko, against Helen Zille, against whoever seems to be political against you, but you choose a tribalism ticket and a racism ticket to fight against that person, which is totally wrong, Julius Malema. That's why that amongst all of you guys, if I've seated with you down, most of the times, as I've recognized you as a advocate of this province of KwaZulu-Natal, the president of the bangcono nation, Ngizwe Mchunu, ngakuhlonipha ngakunikeza ungiyane ngoba umuntu omkhulu kulelizwe uyahlonishwa. Anongena nihleleke njalo ngoba nizolimala la ngoba izinto asibhekile asilele umuntu angeni yahalaza ngoba manje umuntu uyabona nje besebenzani manje ke bafethu mina nginasikhathi sokuyoma enkantolo basibheke kuma election. Into ebalekile ke la eyokuthi ibaleke ngendlela eyisimanga le yokuthi ulompala lo kuthiwa siphupho kusenzele hash lo kuthiwa lo wala ku province of KwaZulu-Natal, the same person that's supposed to guide you, Malema, and to guide the whole FFF and educate them about this province. Ukuthi ayede emagameni ngawenza kuthiwa Marshall Dlamini isiphupho nje uyazi ukuthenga abantu nje babulala abantu ngandlela enenza ngayo. Ngiyazi ke nini ninedumbu phansi ngapheka kwalokho kuphinde futhi kuzothi wena senzele hash uyisiphuphu esengazi lutho uyisilima uyisayiduku nje lokuhogela amafinyela kaMalema. Wena inhlangano ngiyayiqala mina inhlangano engenayo inhlobo uSG hlobo secretary general oyiziduphunga njengalo kuthiwa uMarshall Dlamini. Marshall Dlamini, even your own parents, your own family, your own associate, that's why you can even never go to your own village and your own iwadi ngeke uzugcwelise ngisho uthuphuli ngeke hlobo because abantu bakena bakwazi newadi yakini ngayikwazi ngawo yonke indlala. Same thing apply to Julius Malema. Malema ngaze ayigcwalise iseshego ngisho uthuphuli. I've said it in advance and I'm saying it right now. Uthina siyathanda kwela kithi without being tribalist, but we are being loved in our own land. Charity begins at home. If you want to know what I'm talking about the Zulu kingdom. Can you ever imagine the Zulu king? When he walk, he does not walk peacefully. There's always intimidation, positive one, appreciating, taking pictures. Mina nje ngona nje angishawo moya mina. The president of the bangcono nation, I don't walk peacefully.
angishawa umoya mina. Even in your own land, angishawa umoya mina. People are appreciating us because we are truthful, strong, and powerful, and know who we are. Jacob Zuma, angishawa umoya. You know it. It's very important that you understand all those dynamics politically and political landscape in terms of geographical areas and understanding who belong where and why that person is important to be appreciated. Mandela can rise from the grave right now. Moya, Eastern Cape, South Africa, Africa, and the whole world. So it's important to understand all those things, but you call yourself politician. You can never walk freely as a result of honesty and being truthful to our society and the rest of South African people and the whole African continent. So it's important that you understand all those dynamics. Number one, nganza wethu ngiye ngaphazamiseka ngavinjwa ngathathela amafoni ngikhuluma ngabopha abantu ngaphinde futhi ngaqhubeka ngayenza umcimbi wokuvulwa kwamabhinqa unyaka njengoba kade ngwenzile umcimbi wokuvalwa kwama universities ngenxa ukuthi amabhinqa asenkaniseka kakhulu ema universities engwenzile emzini kababa khona la eThekwini emzinyathi kwafika ababhinqa phelela kakhulu eqhamuka in all different universities. I appreciated that as a bhinqa president, but baba mongameli sicela uzovala ngathi mina mase sivula ngiyonimemeza basho bathi hayi uyoshaya umhla ka10 impela hayi sesingangawe eThekwini ngathi awukulungileke umhla ka10 asu siyawukhuluma ke awuhlangana umntaka ka10 ukuthi khona omunye oshadayo umhla ka10 akusho ukuthi udwendwe lama libalekile zakhala ke manje ke imgodoyile izinja yathenga amaphoyisa ayilidwa elinye lamaphoyisa usomaqhuzu lapho kuthiwa umajola eSiyarSwati lo yaphoyisa leya and ngicela ukuthi uGeneral Mkhwanazi noma Simula kanye noBhekicele benze uphenyo against umajola lo phethe istation lapha ngoba kunamagama awakhuluma engawezwanga kahle maye engibizele eceleni ethi yini umcimbi wami ungawenzi kusasa ngeke abayifune lezi zinto abayifuna manje yini umcimbi wami engawenzi next week ke ngeke abayifune lezi zinto abayifuna manje wathi kimi mangifuna ukwenza ngakusasa angikhohlwa ngeke uze wenzeke ngisho ngaletha abani ngisho ngenzani. I decided to humble myself and dig down and find the investigations and evidence, and I found out. Angathi siyafana Julius. Angizwa? Sihlaniphile namasource futhi akhona. Futhi siyakhuluma iqiniso. Nombuye nama ube namanga ke wena ke umgodoyi nje ongenamsamo nje. Akuphela nomuntu owazoyisemkhulu. Owazi impande zezwe lakhe. Owazi inkosi emphethe. Owazi induna emphethe. Owaqhathwayo. Who pretend to be cultural nabafikile benjale uyayibona ngamenyala kanjani wathi awungazi are you sure? Smallest boy ever ngiyakubona ku smallest boy lo ever ofaka egcineni wangikhumbuza uAdam iwona wangicasula ukudlula zonke izinto ofanele nje mhlawumbe nje shame zama impilo shame smallest boy uEva smallest boy ever wangikhumbuza uAdam ukuthi ubani omdala uEva noAdam
You are pretending to be a Goliath, but you have forgotten that you are facing the Davido. I am the David, and you are the Goliath. Where are you? Asingafiki nje emafinyeleni. Buka nje. Umuntu ongawadla ama-drugs buka nje. Buka nje. Lutho awekho amafinyela. What kind of human being are you? Stupid motherfucker. You think you can be the leader of this country? You can lead our society. You think you are the role model of the youth of today and the future? Never. Akho mafinyela la. Ubani ongavotela mafinyela? Ubani nje? Ungavotela nje mafinyela akekho. Zero. Isichitho sokugcina ngini. Ngoba wangithinta ingono enhliziyo yami. Sasikuphi isidingo sokuthi ube so personal. Uphuca imoto ngenxa yakho Julius Malema. This is being cruel. This is being extremely personal. Sasikuphi isidingo sasengekho. Sasikuphi isidingo sokuthi uthumele abantu bezokuphazamisa destination. Exercising my freedom of right, freedom of speech. Sasikuphi isidingo sasengekho. Besikuphi isidingo sokuphazamisa isopa yaseGauteng ngalendlela enenze ngayo naze naxoshwa kwaze kwamiswa yonke into ke nashaya abantu ngehlalo besingekho lento adenzeka namhlanje Eastern Cape idingo sawo besekuphi. You can exercise and raise your concerns, but you already expose yourself as an extremely violent political organization in this country. Unfortunately, ngcono ngisho amabhunu kunawe. Ngcono ngisho abelungu kunawe. Ngcono ngisho ubandlululo kunawe. Because your own organization of birth, ANC, they have decided ukuthi bakwazi ukuthi uhlanganwe sibuka intuthuko esilethe lamabhulu singafani namanye amazwe e-Afrika siformishe i-Rainbow Rainbow Nation kodwa umnotho uzenena amaphutha abawenzileke ukhongolose iloko ukuthi bayeke isikhathi eside amabhulu control umnotho in terms of enforcing them to hand over the economy to the black skin. It was totally wrong. Ngalwa umcimbi wami ke wazowaphumelela ekuthenini ugcine wenzeka. Ngasho ke angizange ngufihla lokho ukuthi izathu sokuphumela komcimbi wami njengoba uma ungqongqoshe noma icommissioner noma ikhansela liyalifungiswa ukuthi liyosebenzela umphakathi liwuseve ngeqiniso nangakho konke futhi nocingo lwakhe ngeke azavalwe ngoba lo muntu usuke seyi-public servants. Ngiyabonga kakhulu kuGeneral Masimula owathi macingwane zonke incwadi zakho esemthethweni wathi futhi ucacisa ngokusobala ukuthi akukho violence that you are going to cause, and if any violence being caused you will be taking responsibility. And I trust you because you are from you just won the case against the state where we have accused you about being a violent person. Unfortunately, you was cleared that you was fighting for a justice and for a certain scenario. But Julius Malema paid a lot of amaphoyisa to make sure that I have in the event yami. Julius Malema ujiwa lapho mayese Sotho uthuvi uzodakelwa umtolo. Umtolo akekho ngazi umtolo umsangano nje kwakhongolose awukho umzungu nalo kuhlanya lokhona. Awukho umzungu nayo lento ekuthiwa mawucabanga lo yabrain wood ayufakile. Mina ngangaqoka umuntu onalo yabrain wood oyilokhunyana ongathi ilokhunyana isambulela lapha ezansi nethawula elifike emathunjini neskipe ongasiqozi fakwe ngaphakathi ingane zimjaha
azabona amabhinqa ku social media kufilizela zathi now you look like a bhinqa. Say it. I'm the president, deputy president of the mabhinqa. Likuphi icala lokho uMntolo nkosami eyidlalela kusiyami naye ingcengela kimi njengomphathi awushembe wonke umuntu osebenzayo bakuthi uyamdlalisa umphathi wakhe. Lalikuphi icala lapho? UMntolo was correct to put an application to me, but that does not mean ukuthi uMntolo why involved to in what I'm doing. Never. Mina akakho umuntu ozohlala lapha mina khuluma ithanda kwakhe nangezintando yakhe. It's because you don't know me. You are busy tweeting about me. Tweet. For that, ngiyangithulela ama screenshot abantu mina lezo zinto lezo. Ngivalele futhi ukwaTtwitter ngiyacela laba abantu abatweetayo abangiyeke manje, angiyeke. Bangitweet. Ngiyacela ke ukuthi uMntolo lingadlali ngaye. Elawule bani? Ngomne ngilandela umthetho. Ngeke. Kodwa ka wrong naye njengomuntu wakwaZulu Natal ukuthi abe ingxenye yamabhinqa uMntolo. Njengoba noMathe eJozini inkosi yayimenga ayibekayo enza into efanayo. Ezabalazi sizohlala emahostela no drivers emnike iphethe umasipala lapha iphethe umusizwa. Ngathi mina ngizoke ngibaqhathe bobabili nje mina mathotha ngenihlale ndawonye ke nithi ukuyibhuka ke nokuyibuka iqhoma nibone ukuthi ubani ofuna ukuza neno. Ngeke sizenzeke le nto leyo. Namanje ke ngimileke ngithi ke mabhinqa ami nganiza kwethu isandla sedlula ikhanda ukuthi nikhombisile iqiniso lokungimela ebunzimeni ebengibhekene nabo. Bengibhekene nokufa uqobo. Namanje there's a bullet around my head. There is a fire around my family. But I will stand on the mountain and say, if Mandela have managed to stay in prison for 27 years and only get joy for 5 years before his departure, what can prohibit me to do that? If Martin Luther King the second have managed to stay and be on top of the world and say, I have a dream that one day we will be free. We will not look into each and everyone's skin color, but sizobheka ukuthi siyaphi njengabantu kodwa wabulawa. If Jeff Kennedy have died the way he have died, Malcolm X, a lot of African leaders and African American leaders who have fought for freedom. Now, what can prohibit me? If Solomon Mahlangu, if Upikitsi Raseme was the first black man to stand in a podium at Cambridge University and say, I'm an African, where the African name was highly prohibited after Amangisi was defeated eSandlwane in Kosoqetshwayo. Who am I? Ukuthi mina ngibaleke angikwazi ukwenza lokho and never. Namanje ke outstand ngiyabonga kakhulu mabhinqa ami nganza ukuthi ngiyanthanda ngiyoqhubeka nginimele ngiyoqhubeka futhi ukuthi sixoxisane ukuthi sibheke iphi ngawo yonke indlela kodwa nikwenze kimi lesonto ledlule eworkshop nilokhunja inja yazakheliza amafinyila ayangezwakala ukuthi itheni akho manifest yalotshwa lapha engangibatshenile futhi abangakholwa bakubona lokho futhi nabantu abaningi besithi sizama noma itransport noma amaveni bathi khululeka bhuti sisuke eMagoli suka ko Free State suka koMpumalanga sinayo itransport bafika nje qathatha la behla nje emabhida basuka emabhida bawalka beza eworkshop. That was excellent. Ngithi ke naloku usuku lokhetho selifikile umhla ka 29 kuMay
2024 nganza kwethu ngangade ngiproposile ukuthi siyokhuluma njengamabhinca as the president of the Bhinca Nation. Now I am proposing to all the Bhinca society in the whole world ukuthi we have been prohibited the commercial space and the commercial platform since the dawn of democracy. Akekho ngazi ukuthi emveni kwenkosi ucetshwayo sacinqendwa amandla ngoba mangisi ayelwa nokuthi sinqobe kanjani siwuZulu, sinqobe kanjani singama-Afrika. SiwuZulu ngoba siyaqhatsha nganza kwethu, funa kucaca lokho. Lamanyala akhulunywa i-EFF ukuba tribalist, they are trying to make people ukuthi babe into eyodwa, babe isitambo esingayenzi sense. It will never make sense. We are different tribe in different countries. Ngeke thina sizothathwa abantu abangale neli wadi bethi silingana nabo ngoba mangise kalingana namuntu nje emhlabeni nje. Ngeke. People who are being insulted with their own people as well. Kodwa bana abantu bathu bafuna ubunye ngoba befuna ukuzuza inhliziyo zethu. No, ubunye siyabufuna sonke. Bubalekile futhi ukuba sibe munye. Kodwa sazeni ukuthi akusilingani. Asilingani hlobo nje. Uthi iyalingana asilingani nje. Nomlando uyayisholo, nemanje leyisholo. Nokuyigaja kwethu kuyayisholo. So, lento khulunywa uDalimpofu. uDalimpofu is talking bullshit about me. Yesterday you tweeted nonsense about me. And you tweeted about the event that I don't know. Anyone can use my picture and post me everywhere. And I can't go around and follow those things. But where I've been invited, I will follow that. And make an agreement with those people. But because you are angry, you are being defeated. That's why you tweeted the nonsensical about me. Yazi ngone ngisho Malema kuna uDalimpofu. Yazi ngone ngisho Malema. uNkulunkulu wami lokho izishimana sokuzalwa ukahle nje nje lapha yabo. Uright Malema ngandlela yakhe yabo. When uDalimpofu, you are the worst person to speak nonsense and about me, considering your history. Awukwazi ukuhogela abantu amakhwapha onunuka isihlama. Uhogela abantu amakhwapha onunuka isihlama. Wena ongamukelekile ngaphekwa wonke umuntu la kwaZulu Natal, even la eAfrica, eSouth Africa jikelele nje, wena uDalimpofu. Ngoba thina lapha sizelwe noma babethu nobaba bethu nababa bazelwe. Kunogogo bethu lapha esibathandayo abanyuselwe impesheni kamnandi ugodongwane nohulumeni. Siyabonga uhulumeni uNkulunkulu wami ogogo bethu shana ihlombe kanza kwethu. Olezandla kashaya ihlombe bakwethu. Ngiyacela kanza kwethu. Well done the government of Ramaphosa and the Minister of Finance ukuthi ninyusele gogo bethu imali ngo100 ngicela ke I'm challenging you bhekicele yokuthi in any case uDalimpofu ezala kwaZulu after the nonsense kade ekhuluma ngami ngicela kutshenini iNingizimu Afrika yonke ukuthi uDalimpofu noma ikuphi lapha khona abantu mabeqhamuka bafonela amaphoyisa ngoba izalokazi ngayibheki umlando wakho uyaziwa kwela kube Eastern Cape. Ngisachaza izalokazi ngayibheki nje. uDalimpofu is the most dangerous criminal, more than Thabo Basta, more than Ananias Mate, more than anyone. Isibindo naso uDalimpofu. Gogo bethu abaphephile lapha kwaZulu. Ngenxa yakho uDalimpofu. Ngivikela bona ke. Umlando wakho uyawazi. Uyakhumbula ndoda? Khumbula wethu. Ufuna ngiqhubeke. Hlala phansi uyidlela amaphilisi kashukela bhuti, ngiyacela Nkosi yami. Ngiyawazi ukuthi amanye omunye umuntu kuyenzeka amale ayamhlanyisa. Ake mayihlanyisa ungahlanyelike kimi. Into ongayenza isimpulu nje uyofuna inkampani yamathishu bese wena uweziqiniseko sokuthi
uthola ithenda yokufinisa uMalema khongoze namafinyile kaMalema. Ngithi ke mina njengamanje ningizimu Afrika ngifuna ukubonga kakhulu kuzo zonke inhlaka kwi budget speech hambe kahle kakhulu. Thank you very much. Ekuthula kweParliament noma sebephatanisa nenkulunkulu wami beyikhathalele kulungile vele senithula because ami last chapter ushembe yabo. And then ke thina kaMabhika sasivumelene oh ngaphambi ngene kuloko kokugcina bengicela ukuthinta indaba yaseNdlunkulu kaZulu. Akukanyeke ngikhuluma lento umntwana kwaphinda ngene babazana wahaqa amadoda emasendeni vuka emalibeni akona ukuqala ngekhuluma lento. Thina la kwaZulu sikhuliswe ngenhlonipho, sikhuliswe amakhosi namaqhawe ayazi ukuthi ongangentaba akasona. Uma kezikile kwakhona iphutha lenzile kwakusondela impunga namakhehla nezalukazi nakhona ihlebele mqamama noma zimphahle ongangizwe lakhe mhlawumbe kufike kuyeke iphupho uthi ayingalikhona lapho sisekhona. Kodwa leyo qonele isihlalo esiyibona manje cha asamsani nayo leyo ukuthi la kusokulokothe khona ongangentaba kuphinde kulokuthi umuntu kazana abe imbubi beke iphuzu nomuntu kazana na abeke bese phikisa kwalento yenkantolo. Mina kuba kuya ngami ngabe we are withdrawing all of this. I'm saying this is the president of the Bangcono nation and nomuntu wakwaZulu ukuthi kube kuya ngami yonakala eqaleni wayizama umntwana waphinda ngene wayizama ukuthi ubukhosi bethu bube link nohulumeni azi ukuthi kanyakazi ubukhosi bakwaZulu buthule. Lokho kwaba into enkulu kakhulu, into fanele siyishaye ihlombe simbonge ngomntwana waphinda ngene waphinde futhi waziqiniseka sokuthi noma inkinga singakanani noma sesolile la sole khona kodwa akazange ashiye umlando omubi nomlando wethu uyisishwapha kwaZulu. Akazange sibekele iphokoza wasibekele original umlando wawuzoba nesishwapha. Ngakho kunjengobani uvukudla amadoda waba nawo amaphutha akhe haya amancane amaningi kakhulu esiwaziyo nesingawazi kodwa sakwazi ukuhlonipha lokho. Kodwa uthema ikhothama wakhothamela iqhawe futhi kunento eningi sibonga yena naye umntwana kwaphinda ngene ube nawo amaphutha akhe nokuningi kakhulu akwenzile okuhle kuningi kakhulu mhlawumbe ngaphinda kaningi kunokwenziwe isiludlo kombane kunokwenziwe umntwana kwaphinda ngene okuhle amaphutha akhe abe mancane kakhulu ikakhulukazi mayisengena esigabeni sokugcina la asibekele khona ke isilo sethu indlulamithi kaZulu uMisuzulu kaZulu thini nenkinga abhekane nazo ngaphambi takhothame ikhombisile ukuthi umgogodla wakhe ungakanani. Siyabonga umntaka amathole. Ngakho ke indlulamithi kaZulu ukukhula kwayo ningayithinti inyoka ngalesibuza ukukhula kwayo amaphutha azoba khona neqiniso futhi azoba khona kodwa asesemlindo ngangentaba isikhathi saqala nesanamanje sisafana. Ngiyacela ukuthi simhloniphe simlinde futhi leyo ukuthi kube khona abantu abangamalunga kahulumeni bethi asikwazi ukuthi bephikise ibudget yembube kuyicala lokho bephikise inqumo zembube kuyicala lokho because that is not politics. You can't challenge the Zulu kingdom in our presence, never. Uma eselokuthile walokuthi undunankulu waphinde wabeka umeseko wakhe lokho futhi sikwamukele kunye kuphela engakuzwa ke mina ngiyamamukela mina ubaba umfundisi uthula sizwe njengomuntu oZulu ngiyamamukela kodwa umbuzo wodwa phinde ngemukele nesekala lakhe ubaba inkosi uChilisa umbuzo wodwa kuphela enginawo ukuthi uzoripota kanjani enkosini inkosi izoripota kanjani kumfundisi mangachazeleka lokho kungenzeka ukuthi umngane bami noma mhlambe
khona iphutha lenzekile kuloko ngoba kwaZulu igaba zokukhula ziyini siyasikwa ngakho ke ngithi ke mina nganza kwethu umntwana uAfrika ngiyamhlonipha namagalelo akhe naendlunkulu nomlando wakhe nokuzalwa kwakhe kodwa kanalelungelo lokuqinisa isihlalo uyazi naye uAfrika uyakwazi lokho nabo bonke laba abanye abaquthukelwa sinwele ukuthiwa uthokozana ungayikhuluma into uyiphikise kathi wena umhlasela umntwana zolo lokho ishiki umntwana wena usukhuluma wona ukukhuluma umntwana musukuba nephutha khuluma into uyona yona yabo ngithi ke mina mazulunkana noma ngenzeka amaphutha endlunkulu noma ngenze kuhle endlunkulu kodwa akukho la kusinciphisa khona njengozulu soqhubeka sibe uzulu ngoba kwenzekile lokwenzekana amaphutha enzekile kufanele sikwazi ukuthi konke lokho kuseyizinselelo ezihlangene nokuhlasela kwaZulu ngiyabonga bese ngithi ke ekuphetheni kwenkulumo yami ukuthi sasivumelene ukuthi sizokhetha iqembu lilodwa lezemapolitiki esizoshada nalo njengoba selimenyezelwe kusuku lekhotho na kanjani ke sekufanele ke manje ke lento siyikhulume ngizosungula ama platform online open ngihlangane nomongameli bawonke amaqembu ezepolitiki kanye nohlalo kwama provinces especially iprovince yaKwaZulu Natal and Gauteng. These two major provinces ngizobe ngi-online nabo live ngihlangana nabo ngasithe ngoba sasivumelene ngalokho idebate phambi kwenu futhi izinto osingayithathi ngehaba maningi amaqembu ezepolitiki akasunguliwe amanye asungulwe nawo baba bethu abasizalayo sibahloniphayo ongaqhamuka umuntu lesibhamu manje ngithi akangidubule ethi udubule baba ngithi mina dubula mina kodwa kubalekile ukuthi sisebenzise iqiniso nomlando singayithatha izinto ngehaba neqiniso ngoba kungaba yicala nabo baba bethu mabeshiya udakeni kungacacile ukuthi basiphikisaphi kodwa mabe siweza siyokujabulela kakhulu lokho siyokujabukile futhi incinci kamjolo namanje ke ngithi ke mina nganza kwethu amaqembu ezepolitiki akhona amanye asithintile soqala kulenyanga nje ezokwethwasa sizoqala umashu wonke siyahambela icembe ngecembe iviki neviki sikhuluma nalo iqembu lezepolitiki ngokuhlukahlukana kwawo kusukela ko DA ko Stenzile lo segoyelo lo se Cape Town lona lo nobuso obushila ngathi evune emaplaza lo bese kuzo nosihlalo weprovince lo kuthiwa yiPampas so besikhuluma naye siphinde sikhulume nomongameli uHlabisa we-IFP iphinde sikhulume futhi noThamsanqa mfowethu umkhaya wami ngijabulile ukubona nje kakhulu nokubona ukuthi uyakwazi hayi ukhetha bafana hayi awazi sose ukuthi ubona izinto kaMphemba ayihleke lapho ngathi iqonywe intombi entsha awukothithe kandlela mkhaya mkhaya uwena uwena lo sokwazi ukuhleka ungcono ke hleka Mphemba hleka yabuhleka sokufica kahle soxoxa ngona sokhuluma sohlangana amajika ku African National Congress soba nesession nobaba ke uRamaphosa esikhulume naye live phinde sibe nosihlalo weprovince eUpanyaza noSilfi kwelisa Gauteng phinde sibe nosihlalo weprovince la KwaZulu Natal ubaba uDuma okuyinto kwebalekile kakhulu ukuthi lawo messages abe in a open platform ukuze ngoApril bese kwenziwe iassessment yokuthi njengamabhinqa amabhinqa foundation nenhlangano yamabhinqa engekho kwipolitiki futhi kodwa ezokwenza a new alliance partner
if nithi nina nibezwa ngabonke laba abebehukhuluma bebehema. So it means nina nizobe nitshela mina njengomongameli wenu ukuthi cha baba ukuthi okusho ukuthi as abstain, and they will never have a problem of abstaining, but that will be a declaration of war ukuthi ke asifuna indlela ukuthi siyimela kanjani ke singakhuluma into eziningi. Action XA zwakala Mncwango, are you ready? Sihlalo province kwaZulu Natal kanye nobaba lapha uMashaba kwelaseGoli uyena upresident weAction SA. Bese kuthi ke ANM all a nation a movement ehola ubaba uMajola lapha kwaZulu Natal nayo basithintile sohlangana futhi nayo. Bese kuthi kuzothi siza ukuthi ke basiphatheleni yini abayithembisa amabhincoba into engiyikhathalele mina amabhinca. Bese kuzothi iEFF so uhlangana nobaba uJulius Malema kanye nomongisi umfokathwala futhi sikhulumisane nabo ngoba as much as I hate them with all my heart with their cruelty and their indiscipline in terms of taking personal politics to personal life and destroying the future and the life of an unemployed African child like myself. So that is highly cruel. That is highly cruel and uncalled for. But I don't want ukuthi ngisebenzise imizwa yenu mabhinqa. As much as ningithanda ningilwela, kufanele ningilwele ngokweqiniso ningangilweli noma sengibheda. Asikwazi ke ukuthi sibavalele ngaphandle. Sizobalalela, sibezwe kodwa singabalaleli. Sizobalalela ke ukuthi nabo babeke uvu lwabo ngoba asikwazi ukuphikisana nedemocracy ngenxa awukwazi ukuba uphambane nomuntu bese usebenzisa leyo nto emsebenzini. La we are in politics, we must speak politics. We can hate each other the way they've done it, but we must find a way to make sure ukuthi lokho ke asihambise ngokumgudu ofanele. NFP sohlangana nabo angibazi ngase ngishoyedwa umholi waba angasiyazi iqembu leli lisanganele nje likhona liko liyaqhamqisha angasi into engizaziyo mina ngalo baba kuthiwa undabadaba lo isikole sona ngoma lo jima lo wakhipha lo azomuntu mina wena NFP bavamisa ukuvela makukhona inkinga khona manje ikhona inkinga khona vumbo and NFP Power TV angaze baphikisana bona kodwa nabo ke bayihleleke sohlangana nabo siyakhulukaza amaqembu amaningi ngizocacisa lokho kodwa lawa kwaZulu Natal sohlangana nawo iABC kaMavundla naso sohlangana futhi nawo amavundla asho ukuthi amabhinqa uzothini azothenga mahala kule mall yakhe eseGreat Town noma kuzokwenza noma kuzokwenzakala. So izinto ezingalezo ngengane zakwethu ngiyanthanda amabhinqa ngaphandle ke mangabe ke kusekhona ke eminye ke imibuzo. Into ke ebaluleke kakhulu ukuthi wonke amaqembu ezepolitiki ezohlangana nabo lapha sophinde futhi seziqiniseko sokuthi siyahlangana futhi nobaba uJacob Gedle ehlekisa Zuma eke ngameli we MK sizokhuluma lapho ke into esizwayo ke ukuthi umongameli weMK ubaba uJacob Zuma futhi ke bese sichazela ukuthi ke kuzoma kanjani ngazo zonke inhlelo kuma kanjani futhi kubani omeli province kuzomeka kanjani futhi ngoba thina we are non-politically but we remain absolute and we will be the part of governance. Msholozi sohlangana baba akusekhona kankantolo lapha kusahlatshwa inkomo akusaphuzwa amatiye sesikhuluma politics baba sesikhuluma politics baba sokhuluma ngcomalala phinde ngihlangana nendodana yakho futhi to be fair enough ngizokuthiwa nawo ufuna ukuphatha nendodana yakho ufuna ukuphatha angasike ukuthi ubani wahlabuyisa ehlabini